أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال من راقي icela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Lapho abantu bekhuluma ngokuthi ubani ozomelapha, bafowethu, ngisakhuluma ngokufa. Lapho abantu sebekhuluma usugule ngale ndlela le yokuthi abantu bayazibuza ukuthi ubani ozokulapha. Usugule ngaleyo ndlela le ukuthi abantu sebeyazibuza ukuthi sesizokwenza njani manje, amathemba ashabalele, amathemba aphelile. Sebethi mangabe bekhuleka bethi Nkosi sicela ukuthi umvulele indlela. Sicela ukuthi manje umamukele, sicela ukuthi uwamukele umphefumulo wakhe. Ubuzwile ubuhlungu, simbonile ebinyabinyeka. Lamanxeba la sesifisa ngathi singawathatha lobuhlungu sibulethe kithi. Sekukhulunywa kanjalo ngawe. Amathemba sephelile. Odokotela bathi we've tried all we can. Sizamile. Sicela ukuthi nimthathe naye imorphine, nimphuzise yona nje ukuthi nimqede izinhlungu azosheshe ahambe emhlabeni ngoba usebuzwile ubuhlungu, injection ayisarespondi, iphilisi alisarespondi. Hey bafowethu, bethi besabheke lokho esefika lo dokotela nenjection abayithembile. Allahu Akbar. Isifika leyo nyanga leyo nembhemiso nezinto leza azokhothiswa zona nezigcabo nani konke kuzanywa yonke into engazameka. Dokotela ngapha nemjovo yakhe naye ngapha. Bese kuyaqala manje kwenzakalani? Subhanallah. Ulimi lwakhe liyaqala, ulimi lwakhe liyagoqana, liyavuvuka ligcwala umlomo. Akasakwazi ukukhuluma. Mayethi uyakhuluma manje uyamambula. Basho njalo abelungu bathi you mumble. Awusazwakala ukuthi uthini, ulimi lugcwele umlomo, luvuvukele lugcwele umlomo. Allahu Akbar. Amehlo aseyaqala ukuqundeka, awusababoni nabantu abaphambi kwakho. Ayaqala manje amehlo ayafiphala, beyaqala manje bumnyama, ayaqundeka, usubona kaluvindi wena wabona imoto kuthiwa idima ama-lights. Allahu Akbar. Sekunzima ukuphefumula. Kunzima ukuphefumula. Sengifisa ngathi ngakusiza, ngathi ngakuboleka wami amaphaphu. Unkosikazi, indoda, abantwana bafisa ngathi bangakuboleka awabo amaphaphu. Allahu Akbar. Then you moan. Uyaquma. Uyamona, uyaquma manje. Allahu Akbar. His lashes drop, izinkophe ziyavaleka. Izinkophe zakho ziyavaleka manje. Allahu Akbar. Ngaleso sikhathi leso usuyabona ukuthi umtsintsila manje uyadabuka. Usuyabona-ke manje ukuthi hayi, uyabona-ke manje sekufika ekugcineni manje amaqhinga aphelile. Imali yami angeke isangisebenzela, iy'nkabi zami ade ngiyithenga ngithi zibulala abantu angeke zisangisebenzela, iy'nkabi zami ezingigadile, ama-bodyguards wami, onogada bami angeke basangisebenzela, umkami, inyanga yami, akusekho kuzongisebenzela manje. Yonke into manje isibhekene nawe manje. But his tongue falters. Ulimi lwakho luyakuphambukisa. Ulimi lwakho atulisebenzisa ekuphambukiseni abanye abantu kwawena atuphambuka. Allahu Akbar. You are now speechless. Awusakwazi ukukhuluma. Sekuphelile konke. Mawukhuluma bathi abantu sondele nizwisise ukuthi uthini, ngathi khona afuna ukusitshela kona, ngathi khona afuna ukusho kodwa akezwakala ukuthi uthini.
bayaqala abantu la ekhaya endlini sebeyakhala manje sebekuthela ngenyembezi akusekho ukwenza ngokunye baqala abantu manje benze njani bayakhala indodana namadodakazi bayasondela nomama wasendlini ukhona la eduze kwakho noma nobaba ula eduze kwakho ulimi lwakhe alisasebenzi sekuthulekile nje kuphela ulimi ludlala nje ulimi lugcwele umlomo Allahu Akbar sengathi Allah angasave and then uyaqala manje umphefumulo uyarun around la emzimbeni uyacirculate la emzimbeni manje umphefumulo sesifikile manje isikhathi sokuthi umphefumulo mawenze njani umphefumulo manje mawuphume and then ekugcineni ayaqala manje inyawo obhonsi iminwe izinzwane yaqala izinzwane ziba ntekenteke yaqala inzwane ziba ntekenteke ayaqala amaqakala ayaxega ayaqala amadolo ayaxega liyaqala manje ukhala uhlangothi liyafa umgogodla uyafa kuyaphela konke manje yaqala zonke izicubu zomzimba manje ziyashrinka ziyashwabana ingakho umthola umuntu uthi mawuthi uyamgeza lapha emoshali umthola umuntu esewudwamba uthi mawuthi uyamgeza uzwe i-cotton wool noma iglove noma ibaslaphu lo iphethe uzwe ukuthi manje igijima phezu kwethambo ayisagijima esikhumbeni isikhumba sesinamathele emathanjeni ingoba sekukhona okuphumile kulomzimba mfowethu ubani oyofakaza ngawe mawusudlulile kulomhlaba kuyoba njani wena uma ngabe usushiya lomhlaba dadewethu mama baba gogo mkhulu wena osemusha ngane yami kuyoba njani wena lelanga leli mangabe selifile kuwe zilungiselele mfowethu zilungiselele dadewethu zilungiselele baba zilungiselele mama gogo mkhulu bakhona esilale nabo izolo abavukanga namhlanje bakhona esizolala nabo namhlanje ngeke bavuke kusasa bakhona bangcwatshwayo ngeviki elizayo kusenokwenzeka ubuka le video nje uyibuka kokugcina sengenzeka ukuthumela lo mlayezo nje ngikuthumelela wona wokugcina ngelanga ngeviki elizayo nami ngiyabekwa ngeviki elizayo nawe uyabekwa vula amehlo ke mfowethu lata mawutunna ungalinge ufe lata mawutunna ungalinge ufe lata mawutunna ungalinge ufe illa wa antum muslimun ngaphandle kokuthi wena ungozinikelayo ungozithobayo awunabo abanye onkulunkulu ngaphandle kamenzi wakho wazi kahle uyakholelwa ukuthi umenzi wakho munye uzimele akazali akazalwanga endalweni yakhe ayikho into efana naye akanazifaniso akanabalingani akanazincediso akozeli akacwayizi akalali akafi ungumqalisi nomphelelisi la ilaha illallah muhammadur rasulullah akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sika Allah sokugcina wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.